Umphakathi waseThekwini, kwaZulu. Mina ngusihlalo we-PAC waseNanda eWard 56. Mhlampe-ke asesikhulume nje ngale ndaba yokuthi iNanda isenkingeni kakhulu ngezinto nje hlampe engathi mangiyibalula, amathuba emisebenzi awekho, but sinama-malls khona la eNanda okusebenza abantu. Sine-mall la eNanda kodwa uthola ukuthi izilande abantu bakude, hlampe koNdwedwe, ilanda abantu bakude, mhlampe ey'ndaweni ey'phumile, mhlampe koStenga, koMlazi. Uthole ukuthi abantu bala eNanda namaphethelo, koMashu, koNtuzuma, koNanda abaqashiwe. Amabhizinisi-ke amaningi akhona la eNanda, uthola ukuthi abantu mabeza khona beza bagibela amatekisi mabeza la emsebenzini. Siphinde saba nenkinga nje yokuthi ugesi asinawo. Ugesi uyahamba kakhulu ugesi waseNanda, uma ungahambanga uyafa. Kuyaphela u-2 days 3 days ugesi ungekho. Sizoba nenkinga yokubuthwa kukadoti nje eNanda. Kuyophela u2 weeks abantu bakhona uthola ukuthi ba-strike-ile. Kuphela hlampe inyanga uthole ukuthi abantu bakhona ba-strike-ile, udoti awuqoqiwe. Bese sizoba nenkinga enkulu-ke yamanzi. Amanzi siney'ndawo nje la eNanda uthole ukuthi asisawazi amanzi. Iy'ndawo ey'njengakoDube Village, iy'ndawo ey'njengakoTafuleni, iy'ndawo ey'njengakoKhongo, iy'ndawo ey'njengakoMachobeni, iy'ndawo ey'njengakoMatiwe. Ayisanawo amanzi, ayisawazi amanzi. Ziningi kakhulu iy'ndawo ko-Afrika amanzi abasawazi. Siphinde nje sizoba nenkinga-ke yamathuba emisebenzi. Amathuba emisebenzi ngempela iwona into esinenkinga kakhulu ngayo. Bese kuzoba-ke nala ekuhlaleni-ke nje ngaphakathi. Uhulumeni eminyakeni edlule wakwakhipha abantu, wahamba wabakhela izindlu zemxhaso, wabanikeza izindlu zomxhaso. Kwase la kusuke khona abantu, la besuswe khona abantu badilizelwa izindlu. Lezo y'ndawo sey'phenduke kwaba amahlathi, sey'phenduke lezo y'ndawo kwaba indawo yokucasha iy'gebengu. Uthole ukuthi abantu sebebanjwa inkunzi ekuseni mabeya emsebenzini, babanjwe inkunzi mabebuya emsebenzini. Kuzoba ama-street light awekho ngaphakathi ey'ndaweni zethu nje, awekho ama-street light, kumnyama. Bese uzothola ukuthi sizoba nama-potholes, maningi kakhulu ama-potholes. Imigwaqo yakhona noma ama-passage akhiwe ayakhelwe iy'moto, uthole ukuthi iy'moto ay'sakwazi ukuhamba. iNamibia nje inomfula ophansi ekuthiwa ikaSkokokho, osakwazi ukuwelela ngaphesheya. ICongo inendawo engaphesheya ekuthiwa i-System of 8, ayisakwazi ukuwelela ngaphesheya ngenxa yokuthi afike amanzi ayagugula and isevisi ayenziwa. Iy'nkinga nalezo sithi asibhekane nazo. Bese uzothola ukuthi-ke nje kwazindlu-ke zokuhlala kunabogogo othola ukuthi bakhulisa abazukulu, babakhulisela kuma-squatter camps. Uthole ukuthi babakhulisela emjondolo oyibonayo ukuthi akuyona indlu le engahlala umuntu osaphila. Kodwa-ke sike sizame-ke nathi njengo-PAC siyiqembu umphakathi olibuka lincinyane kanti linayo imisebenzi eliyenzayo ngaphakathi. Sike sihambe-ke uthole ukuthi siya-organise-a, sithinte abantu esingakwazi ukubathinta basilethele iy'ngubo zokugqoka. Sicele nakwabanye abantu ukuthi basikhiphele ama-wardrobe wabo, sibuye sizonikela kubantu ngenxa sibuka ukuthi abantu mabephumile nje bethi beye ey'tolo, uyabona ukuthi abantu baswele ngempela. Uthole sibanikeze iy'mpahla, sibanikeze iy'mpahla zokugqoka, sibanikeze free iy'mpahla zokugqoka, bahlomule abantu.
Sizama ukukhuluma nabanye osomabhizinisi bakhona la eNanda, khona nje ojwayele ukusisiza noma ngeke ngize ngimenshine isitolo nje esikhulu esikhona la sokudla esisanda kuvulwa eminyakeni ephelile. Sihambe siyocela ukuthi basiphele abantu ukudla. Kunelokhuzana nje kunendawo la ehlala abantu abaswele ekuthiwa uMasisizane. Sike sahamba njengane-P_A_C saya khona safike sacela lesi sitolo sahamba nabo saya khona safike sabapha ukudla nothi kabili iy'khawana nje impela ey'ningi. Saphinda futhi naso leso sitolo sawuvakashela kubalindi welfare eMatikwe khona la e-Ward 56 baphinde nakhona safike sapha. Saphinda siyinhlangano ye-P_A_C sahamba saya koKhongo safika safica ugogo nje omdala ohlala nabazukulu, akasanamuntu omgadayo, uhlala nondodana wakhe naye indodana yakhe ukhubazekile. Safike samklinela umuzi, samshiyela igrosa encane, saphuma sahamba sayobona enye ifemeli nakhona futhi sayizama ngendaba zokudla, sayitholela ukudla. Ngaphinda futhi ngahlanganisa mina njengosihlalo waseNanda we-P_A_C ngakhuluma nabanye osomabhizinisi ngoba sengitholile ukuthi kunabantu abashoda ngama-wheelchair. Ama-wheelchair basidoneyithela ama-wheelchair awu-6 ngosomabhizinisi ngokuhlukahlukana. Sawahambisa kubantu ababedinga ama-wheelchair kuzovela khona la. Siphinde futhi sabiza umphakathi sawuzamela i-lunch, sibenzele ukudla ukuze bathibe indlala. Ney'ngane siyabona ukuthi maziya esikoleni zihamba y'lambile zibuye y'lambile ezinye zazo. Kumanye amafemeli sabatholela i-lunch bafike badle. Sihambe sobatholela ukudla kweminye imisamariya, sikwazi ukubaphakela ukudla badle. Kuningi kakhulu esikwenzayo, siney'ngubo esikwazi ukuthi siy'doneyithe mhlampe kudlule inyanga eyodwa siphinde sibize umphakathi siphinde sibanikeze umphakathi. Bayahlomula kakhulu abantu eqenjini le-P_A_C. So njengoba siya okhethweni siyanxusa ukuthi abantu bavotele i-P_A_C ukuze ikwazi ukwenza lokhu isinamandla okuthi ikwenze. Njengamanje sikwenza nje, asithathi ntweni kodwa siyacela kulabo abangakwazi ukusisiza basisize. Siyacela-ke nje ukuthi abantu masiyokhethweni bangasikhohlwa as i-P_A_C eNanda yonke. Sobe sikhona simele i-P_A_C, ngizobe ngikhona nami njenge-candidate ye-P_A_C. Siyathemba ukuthi uma ngase uvotele i-P_A_C ingenza lukhulu ngoba kumanje kukhona ekwenzayo kodwa ingekho emandleni futhi inganazo iy'nkampani eziyixhasile i-P_A_C. Siyabonga kakhulu umphakathi ngokusithemba nje ukuthi nisinikeze nethuba lokuthi endaweni